Sanibonani. Yebo mashoba. Awusekho umbhobho. Sekuzohluleka lokudelela nkosiyami. Sizoyincenga bafowethu ngibonga kakhulu. Thanda ukuphakamise ukubonga kakhulu ey'nsizweni. Angali bengifisa ukuthi ngaba khona omama phakathi kwalelo nizokwazi ukubutha ngithi. Kodwa hayi sizobona ngelinye ilanga. Phakamisa ukubonga kakhulu ey'nduneni. Phakamisa ukubonga kakhulu ebantwini bebahola le mali. Le mali ngicabange ngoba ngibonile ukuthi kuyena naselokishini abantu abazwayo. Lento meni iphele leyo. Lento yokuthi ilokishi ngajenye ikhanti. Ihostela ngajenye ikhanti. Very shy, I'm sure you more call of figure like hostel and we do the Yes, I feel of soon. Something of soon like it. So I told him the wrong side. Kodwa ngizamukuphakamisa ukuthi indawo eyihostel indawo yabantu and indawo enamadongo indoda ngomthetho. So asithanda ukuthi sizwe ukuthi kunokungolo kwenzakala la. Benginxusa nginesizwe ukuthi makhona wenza into wrong la ivezeni sebenzeni la because of yonke lento enzakala la elokishini enzakala ngoba abantu kunemhlobo hlobo abanye bayazalana nalabantu bokufika ingane zikhula ngendlela wrong. So asifisi lento enzeke elokishini ukuthi iphinde yenzeke la. Yini abantu abanye mfaka ubulungiso basabhedde hostel asenjani sezenjani hostel amabhedde sikhalele kuba le match bengeke ibe nale discipline ngabe beningeke ngabe sathele match ngenxa yokuthi khona nina ngiyakhombisa ukuthi kunendlela kunomthetho futhi. Ngibonga kakhulu ukufekezela bafowethu. Yazi abaningi babakhalise bathi kade silindile sifuna ukuhamba sazama ukuwela kodwa baspeak abayihola. So ngiphakamisa kakhulu ukubonga kwe-discipline. Discipline is very, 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 very important. And bengicela sibambisaneni ekulungiseni lezo. Lento angeke ngikwazi ukuyenza ngedwa ngifuna ukuhamba nayo. Kodwa njengoba ngilala namhlanje ngizocela usizo kini. I'm here to ask for help. Abakwazi ukusiza Nkosi yami azosiza, abangakwazi akunankinga sobona ngelinye ilanga ngithi. Kodwa into engifuna ukuyenza ngifuna ukulungisa ikusasa lengane nje. Baningi ontanga yami la. Sabo baba banamhlanje. Abo baba bethu amakhehla. Sebakhathele. So yithi sasene bayibiza nge-fighting power. Kodwa sithatha le fighting power, sithatha leyo energy sifaka utshwaleni. I-energy yokulwa siyifaka utshwaleni Nkosi yami. Benginxusa bafowethu. Ngentanga yenu ngiyazi aningisabi futhi. Benginxusa ukuthi ngicela ningincediseni kule nto ngiyenza. Dinga just usizo. Into engifuna ukuyenza ngifuna ukuthi kulunge kuze izwe libuyele kubanikazi. Asiqalele ekurulela yena. Yebo. Izwe alibuyele kubanini balo. Akunamuntu wale eAfghanistan kuphi Impumelelo kakhulu imashi ebisethembisa laphana ke ebeke ebuyona ephikisana noma ke ekesithi yokuxosha abantu bokufika. Sawubona kuphi nakuphi la funa ukunibuza njengamanje. Ngicela ukuthi mawusuku lapho oqala wenze sure ukuthi upressa i-subscribe button ukuze njalo masiphana ama-video kuba wena oqala ufaka uthola i-notification. Mashi ke ibihanjalo yabahlali basethembisa sibala khona oXolani Khumalo kuyizishoshove kade zayiqala lento yokulisana nabokufika abanza ongekho emthethweni. Kanye ke
naye-ke uThemba Lukhele, njengoba-ke uyibonela emavidweni ukuthi-ke ezinye izinsizwa zakhona-ke ethembisa nazo futhi ke zadlisana kakhulu nabantu bokufika benza okungacacile. Mdlalo wami ngiyafisa ukuthi abanye bethu beyi-understande lento, njengoba-ke abanye bephikisana namamashi enzakala ezweni, bethi-ke kufanele ngabe kulungiswa lapha ku-government lento-ke yamamashi into engekizilungu. Phawula Umthakathi ukhulume kamnandi laphana-ke mangabe ekhuluma nomphakathi noma-ke ekhuluma nabantu-ke ebekuyibona ithimba ahamba nalo laphana-ke ethembisa, mangabe lichazela ukuthi kufanele lenze kanjani noma-ke akufanele kwenzeke kanjani. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi sakho mntana sekhaya, asibambe kancane size uPhawula Umthakathi ekhuluma nabantu ukuthi-ke uthini mangabe-ke ebachazela noma-ke ezama ukucacisa uhambo la olubheke ngakhona noma-ke indlela ekufanele kwenzeke ngayo. ngoba akakwazi yena ukusuka la ayongena emashini. So ngicela ningabaharasa abantu, ngicela ningizele leyo nsizwa leyo. Ngicela ningabaharasa abantu, ngicela abantu nibayeke bayasisupport ngoba bena kanjena basisupport. Ibayeke ofundele bobo, ofuna ukungena emashini uzongena. Ngicela singabakhombi kanje, singabakhombi kanje. Angasho abantu abangena emashini bayeke ofuna ukungena emashini uzongena, ongathanda ukungena emashini azongena. And ukhumbule ukuthi bonke labantu babeme kanje basisupport, abanye babo basisupport nje baphume ey'tolo bazoma ngaphandle basisupport because abakwazi ukuyoba semashini. Ngiyangisho bafowethu. So bayekeni, hambani nje nina phambili nibuke ukuthi akekho umuntu osijikela ngitho, kodwa kungabi bikho umuntu elithi hayi ngena emashini, ngena emashini, ngena isiyala lesoko. And abantu kuqala ade bethathwa ngenkani, ethathwa ngisho egula afika sele emashini. So mina ngizoyishintsha leyo nto leyo. Ihostela nolobishi into eyi-one, abantu bayazwana, abantu fanele bezwane, fanele sikhande lokho because umholi ozophuma la kwi-community defense unit ethi ufuna uba yi-council funa support umuntu wasehostela, support umuntu waselokishini. Umuntu waselokishini angabuki ukuthi umuntu wasehostela isilwane, umuntu wasehostela engabuki umuntu waselokishini ngazwane. Ngicela lapho engikhona singaba yambo nje bevala isitolo waphume wama la. That's our support, that's what we want. So ngicela ningabaphazamisi, ofuna ukungena uzongena, ongangena ngeke even if you 10 into years ago, uyenza into ethangithi sibe smart. Thank you. Ngakusho njengoba ubona la kuchelwa intelezi noma-ke kufakwa intelezi bafethu, intelezi isinikeza noma-ke inikeza abantu abasuke belapha emoral. Angeke izibanele bonke kodwa intelezi kaPhawula Umthakathi nami yake yangithela cha inamandla kuwukuthi-ke phela-ke abantu abafani futhi-ke abanye abantu bayibuka ngelinyiso, kodwa-ke njengoba ubona la iy'nsizwa-ke zichelwa ngentelezi emva kwenkulumo-ke ehlabahlosile emnandi laphana-ke kaPhawula Umthakathi ubachazela ukuthi cha ningabafaka abantu ngenkani, abanye babo basemsebenzini. Very brave and intelligent words. Angazi noma ngi-right yini ngesingisi, kodwa-ke lamazwi oqeda ukwazwa mina ngiyawancoma and anobuhlakani obungali abantu abangeke beze bebone okusho uPhawula Umthakathi. Chaza ukuthi-ke abantu yes uya-understand ukuthi basebenzela imindeni yabo, lokho akubaphoqa ukuthi kufanele bebe kwimashi. Laba abakwimashi uya-appreciate ukuthi bakhona, kodwa-ke nalaba futhi abangaphandle uyabona ukuthi bayasapotha. Jabula uyabona nawe abantu bajabule noma-ke insizwa ziyajabula ukuthi iy'thole intelezi ngale ndlela eziyithola ngayo, noma bengeke beyithole bonke kodwa ibalulekile ngale ndlela ebaluleke ngayo ukuthi begcine beyitholile. Bafethu siyafisa ukuthi ngampela lolu hambo noma-ke lamamashi enziwayo
kube ukuthi uhulumeni uyawabona ukuthi umphakathi ukhathazeke kangakanani, ngoba akubona bonke abantu ababhorekile laba, akubona abantu abathena hayi kuyadliwa laphana, akubona abantu abathena hayi bafuna ukubona iy'ntombi noma kunjani. Umphakathi ukhathazekile lona ufuna usizo mayelana nabantu bokufika abahlaphezayo noma-ke abonayo ezweni njengoba-ke kwakhiwe. Kuzanywa-ke ukuthi kube nento ey'fana nalezo. Ngicabanga ukuthi nawe njengomhlali ake sibuke njengomhlali waselokishini noma umhlali nje wasendaweni kwi-lower class or i-middle class. La bantu siyababona everyday. Uhlala emafletini eGoli, uhlala emafletini eThekwini, uhlala elokishini eGoli, uhlala elokishini eThekwini. Ngicabanga ukuthi usunayo iclear yokuthi kungani abantu bokufika fanele bexoshwe. Beside laba abasuke be-rich noma laba abasuke behlala kuma-estate bani esibabona ngaleso sikhathi esingabazi. Ngicabanga ukuthi vele abantu abaningi abaphikisana ney'nto ey'fana nalezi abantu okuyibona abahlala kuma-estate nabangazi nokuthi emphakathini kwenzakalani. Bafethu bahlupheke kakhulu abantu emphakathini. Asikho isidingo sokuthi mangabe-ke kuwukuthi bamasha kanjena bese thina sisebenzisa ithuba lokuthi okay khona esikwaziyo noma-ke mhlawumpe laba esihlala nabo sibabuka kanjani. Ziningi izinto ey'vandalayiziwe laphana, zivandalayiziwa yibona labo abahlala kuma-estate. So bafethu ngiyafisa noma ngabe kuthiwa ukuthanda ukusapotha, kodwa-ke ube nayo iclear ukuthi kwenzakalani esizweni mayelana nalezi zinto ezenzakalayo. Siqhubeke nevidiyo iziphele, ubuke nje indlela okwenzeka ngayo noma izinto ezenzakalayo. Ungakhohlwa ukulike, wenze sure ukuthi ususubscribe kudala, because yonke lento engitshela wena imahhala kuphela. Uzenzela ukuthi njalo uma ngifaka amavidiyo kanjena kube wena uqala ukuthola notification. Unfortunately uma ngabe ungawathandi ngisazowaphosta, ungakwenza nje into elula ungi-unfollowe ngoba ngisazokuxina ngomhlalo we-South Africa ohlupheke kanye nabahlali base-South Africa. So kumele silishumayele ivangeli lokuthi abahambe ukuze sikwazi ukuthi siyibonele noma mhlawumbe sixakeka khona siyilungisele, because njengamanje uthola ukuthi uzoxakekile kanti abanye abantu abenze leyo nto akusiwena. Siqhubeke nayo-ke ividiyo mlalelana. Ukwehlukahlukana iy'nsizwa ezingonogada nebekade zisihlelela indlela ihamba phambi kwethu nodadewethu ade behamba nazo. Ngibonile ukuthi ubhalwe community bani kodwa ziyazazi zona, siyabonga. Futhi siyasolana lapha. Ngibuye ngayibiza ngayisola, zavuma, zabonga, zaxolisa, saqhubeka saphambili. Ngiyabona laba abantu esithi masihamba la uthola umama evela othangweni lwakhe abeka izandla lilizele, ubomjabulela lowo muntu loyo ngoba uyakusapotha lowo muntu loyo. Laba abantu bathi umuntu okufika sesivalile isitolo baphume bona bame ngaphandle basijabulele, yize umnikazi wabo esesivalile isitolo esibalekela, kodwa bona besijabulele. Ujabuleleni nani lokho? Siphele lesi sikhathi sokuthi masizinsizwa sabe sifusekisa amantombazana la, sabe sifusekisa wonke umuntu oseduze komgwaqo, ngoba njengoba ephumile ememeza ephakamisa isandla uyakweseka. Igama elikhulunywa uMashobana la uthi ade kwazi ukuthi ilokishi namahostela akuzwelani. Bakithi singabandawonye kwakuyipolitiki. Uyabona njengoba sesiyiyekile ipolitiki, sesizoba into eyodwa ngempela. Umuntu uzohamba ayovota, votela into ayithandayo, avotele umuntu ambonayo ukuthi uyamsiza, ebese buye umuntu aba umuntu. Lento ukuthi nje kwehlukanisana ngamaqembu ayiphele leyo nto, ngoba isibambelelile babhizi bakhukumalelwa izise eParliament, thina sibhizi siyonda ngapha. Ngiyabona. So-ke asihlakaniphe-ke manje sibambisane. Leli zwe kalilunge induna. Ngicela ukubonga iy'nduna zaseSoweto zonke, nansi enye phambi kwami ngiyayibona zonke iy'nduna ey'ngobaba ey'qhamuke eSoweto ey'thathe amakhumbi amabili zeza la zathi sizokweseka. Siyabonga induna. Ngeyi-28 nangeyi-29 siseSoweto. Ngeyi-28 nangeyi-29 siseSoweto. Kusasa ngoba ningibona lapha nje, kusasa ngizobe ngisemsinga enkosini yabathembu. Ithi inkosi yabathembu abahambe. Inkosi yabathembu iney'ndawo kade iqashise kuzo abantu. Inkosi yabathembu kade iqashisile ithola imali njalo ngenyanga. Yathi kuzoqala mina ngithi abahambe kwezami iy'ndawo, yabakhiphe ey'ndaweni zabo inkosi. Yasithi umphakathi nani wozani-ke nizosho okwenu. Kodwa siyakubonga lokho kwenziwa inkosi yabathembu emsinga. Kusasa nje kuyosa ngikhona. Ngeke ukholwe ngempela. Kuyose ngisemthi ngeqe iy'hlahla kusasa nyobe ngeqe iy'hlahla. Nyobe ngikhona khona. Phela uma ngithi ngumosho odungulwa ndlangidlala, namandla amaningi kakhulu. Nawe uyayibonela nje. Yabona. So-ke
umhlaka 30 ke weyingane zakwethu akulona ilanga lesigameko. Sithi nje uhulumeni akasilalele enze lokho esicelayo, sizolokhu simhloniphile, silokhu simncenge. Bukani beningakanani? More than 6,000 wabantu anikaze none lutho. Pho kungani abaholi benganilaleli? Ngoba nona ngalutho anikaze nibulale ngisho iwindi. Uyedwa nje ushaya irola dola phansi. Uyedwa nje ushaya irola dola sana nawe umbonile lapha. So ke kodwa ke bafowethu siyakubonga lokho. Baproveni wrong, baphoxeni, bacabanga ukuthi ngomhla ka-30 khona into wrong enizoyenza ningayenzi. Wensizwe ngigada amakwelekwele. Wensizwe ngigada amakwelekwele la eThembisa. Yekani. Wensizwe ngigada amakwelekwele ungazi ukuthi ngiyadlala njani. Namhlanje ngiqala lento kwaNongoma kwathiwa ngiyadlala. Kodwa yayibona njani manje? Ngithi laba bagada amakwelekwele laba bakithi komsinga. Ngomuthu koNongoma kwamaphumulo ababagada nje abantu bokufika yekani ngisho nje ngoba ngimi kube ngiyathanda abe ngenzokunye yekani ngoba ningabakithi ade nizamela kade nintshontsha usefikile kumnikazi wensimu yekani isizulu esengisikhulumayo ndazi inkani ke wena bokufica ukhamisile lapha ngaphandle ayizonto into abayibamba ikhona insizwa zonke insizwa nentombi nonke njengoba nila ake sihlaleni la sibone sotholani lapha ake sihlale nje kancane sibone yini singayithola lapha uma uthatha iqathe elilodwa nomfowenu wathatha iqathe elilodwa nomunye wathatha iqathe elilodwa ubonge ungasuki leki ufuna uzosutha la siyabonga. Emuva lapho sile emuva emuva
Nibabuka abantu abasebenza nami. Nibabuka abantu abahlala bephakathi kwenu. Siphelile isikhathi. Sokulokhu uthe nje mina hayi mina ngifuduki. Mina ngifuduki ungafuduki. Kodwa beka umuntu phambi kwakho ozomlekelela. Ungafuduki impela. Angithi abantu abadinga ukuthi ngithini bayazi. Ungafuduki. Kodwa muthi ukuqhubeka uvotela into engathi ishumi. Le ndoda lena bafethu iqeda ama-drugs la e-South Africa. Okuyiyona nto ebulala thina. Mina-ke ngizoyilekelela kulo msebenzi wayo esiwuqalile la. Ngizoyilekelela ngoba ngifuna izwe lilungu. Ngiyangezwa ngathi nina-ke into ephilayo. Bese ngiyanibonga kakhulu insizwa zakithi umoya wenu. Sifuna ukukhombisa uhulumeni ukuthi wonke lamakhanda amadoda njengoba engasebenzi kusho ukuthi imizi yafa. Makufa imizi kusho ukuthi kufizwe. Makufizwe kusho ukuthi kufa uhulumeni. Sizovusa lokho-ke lizolunga, ngiyanitshela buka lizolunga. Ngoba kukhona mina ngililungisa ngihamba nani lizolunga baba. Lizongeleni amadoda. Oh ngelethizwe.